Ake ngibingelele namuhla ekuseni egameni lika Jesu Kristu. Ngibingelele kubaholi, ngibingelele kubazalwane nakubantu bakaNkulunkulu abakhona emhlabeni wonke. Nakubo bonke nje abantu abanenhlanhla yokuthi bakwazi ukuvuswa uNkulunkulu usuku nosuku baphile. Bakwazi ukubona olunye usuku olulandelayo uNkulunkulu esabalondile. Ngithanda ukulibonga-ke lolu suku asinikeze lona lwanamhlanje egameni lika Jesu. Ngiyeke ngilaleleke isikhathi esiningi noma-ke ngingesiyena umuntu oyabe nesikhathi esiningi sokulalela noma sokuphenya izinto ezisuke zikhulunywa. Kuyenzeka-ke uthi ukuqondana nazo kodwa uzilalele uzizwe. Nginezwi nje engifisa ukuthi uNkulunkulu asilekelele kulo, silibheke, sililandelele. Ngenhlanhla-ke angiyena nomuntu ofunde kakhulu nofunde kancane, kodwa ngiye ngenze lokho kusuke kuthiwe ngikwenze ngaleso sikhathi ngigcine lapho. Singakafundi-ke ngicela sithi ukukhuleka. Nkulunkulu wethu, wena omdala wey'nsuku, wena odala izulu wadala umhlaba, wawumisa phezu kwey'sekelo, wawusuwumisa phezu kwamanzi, wawusufaka amafu ukuze alethe imvula kwabakhileyo emhlabeni. Watshala imifino ukuze abantu bathole ukudla. Waba uNkulunkulu phezu komhlaba wonke. Uthe wena umhlaba wawuyuhlane ungenalutho, kodwa umoya wakho wawehla wenyuka phezu kontwa. Waze wadala umuntu ukuba umoya wakho uphile emntwini. Siyakubonga-ke nangalowo msebenzi owawenza ukudala umuntu ngomfanekiso wakho. Umuntu abe uNkulunkulu omncane ohamba ngey'nyawo emhlabeni. Ngoba ushilo wena ezwini lakho wathi singonkulunkulu abancane. Ngiy'shilwane zonke zomhlaba wazisa kumuntu, umfundisa ukuthi olimini lwakhe ufakile ukudala. Wayezethaka amagama njengokusho kwakho, kwaba yilokho umuntu akushiloyo. Siyabonga-ke ekuseni egameni lika Jesu. Amen. Ngifisa-ke sibuke lapha incwadi kaNumeri. Iyona ncwadi esusa umbango kakhulu kubantu. Kuphikiswana ngayo, abantu bangaze bagcine bengenela ehlazweni lokuyixabanisa noNkulunkulu noma lokweqizwi likaNkulunkulu elikwalile ukuphikisana, lathi kudala ukulwa. Manje-ke ngicela sibuke-ke izwi lenkosi encwadini kaNumeri, isahluko sakhona 18. Mhlawumbe-ke noma singaqala ukufunda kuvesi 19. Sahluko 18 siqala ukufunda kuvesi 19. Yonke iminikelo yezinto ezingcwele abantwana bakwa-Israyeli abanikela ngayo, ngiyinikile wena namadodana akho namadodakazi akho kanye nawe ibe
imfanelo ephakade kuyisivumelwano sikaSawoti kuze kube phakade ngaphambi kukaJehova kuwena nakuyo inzalo yakho kanye nawe. Sithola ke la uNkulunkulu echaza ngalento yomnikelo. Uthi-ke ku-Aroni umnikile yena namadodana akhe konke namadodakazi akhe, uthi kanye nawe ibe imfanelo ephakade. Kusho ukuthi lento abanike yona ayinawo umkhawulo. Ngiyeke ngizwe abantu bethi iTestament elidala lisasebenzi balivale bona. Kodwa izwi lenkosi lithi banikwe kuze kube phakade. Uthi-ke kuvesi 20, uJehova wathi ku-Aroni, awuyikuba nafa ezweni lakubo, futhi ungabi nasabelo phakathi kwabo. Mina ngiyisabelo sakho nefa lakho phakathi kwabantwana bakwa-Israyeli. Useyamchazela-ke ukuthi akayikuba nefa phakathi kwabo. Uthi-ke ungabi nasabelo phakathi kwabo. Uthi-ke nguye oyisabelo sakhe nefa lakhe phakathi kwabantwana bakwa-Israyeli. Kusho ukuthi isabelo sika-Aroni namadodana akhe namadodakazi akhe, isabelo sakhe singuNkulunkulu phakathi kwabantu naphakathi kuka-Israyeli. Usethi-ke kuvesi 21, bhekani ngibanikile abantwana bakwaLevi konke okweshumi kwa-Israyeli kube yifa labo ngomsebenzi abawusebenzayo, inkonzo yetende lokuhlangana. Kusho ukuthi ubanikile uNkulunkulu ukuba kube yifa labo. Kusho ukuthi bakunikwe uNkulunkulu abaLevi ukuthi kube yifa labo ngokomsebenzi abawenzayo ezindlini zokukhonza lapho behlala khona, ngoba babehlala khona. Namanje zikhona izindlu zokukhonza, kunabantu abahlala khona ababiziweyo uNkulunkulu. Kulesi sikhathi-ke esiphila kuso, abantu abasahlali khona, sebehlala emadolobheni ezindlini zabo. Kodwa ngokwesimiso sikaNkulunkulu, abaholi bahlala khona lapho uNkulunkulu ebabeke khona njengabelusi. Umelusi akahlali kude nezimvu, ngoba usuke egadile ukuthi ayikho yini elimalayo ebusuku, ayikho yini egaxelayo ebusuku, ayikho yini efohlayo ebusuku, mhlawumbe ayikho yini efikayo ebingabuyanga ebusuku, akekho yini ogulayo ebusuku afone. Le ndaba esikhuluma ngayo ifana nesibhedlela. Akwenzeki isibhedlela kungabi khona amanesi ahlala khona ebusuku egadile ukuthi asikho yini isiguli esixinekayo, asikho yini isiguli esifikayo ebusuku besiletha, abekho yini abantu abaginqike nemonto balethwa ebusuku,
kodwa mabelethwa bazofica amanesi aqashiwe ahlale esibhedlela elusa abantu ukuthi abantu kungasi nje abantu belela ucaca beshone bonke bendlule emhlabeni. Kodwa-ke uNkulunkulu wayebabekile-ke laba befundisi lapha kuleli thempeli lakhe ukuthi bagade imiphefumulo yabantu, bagade yonke into. Wayesebanika-ke okweshumi ukuthi kube yifa labo ngoba abanawo omunye umsebenzi obangenisela imali ukuze baphile. uNkulunkulu-ke wabacelela ku-Israyeli ukuthi bakhiphe okuka-10% bakufake endlini kaNkulunkulu kube yifa lika-Aroni ohlala khona namadodana akhe namadodakazi. Usethi-ke kubantu-ke anikuba nafa. Yingakho-ke ungeke ubathole beyohola impesheni kahulumeni. Yingakho ungeke ubathole beye ematohweni angaphandle ngoba umsebenzi wabo yilo bawusebenza emini nasebusuku. Abanaso isikhathi sokushiya baye emsebenzini eminye futhi. Yingakho-ke ethi ubanikile ukuba kube yifa labo laphakade. Asibukeke uverse 22. Abantwana bakwa-Israyeli mabangabe besasondela etendeni lokuhlangana funa bathwale isono bafe. Kepha amaLevi ayakugcina inkonzo yetende lokuhlangana athwale ububi bawo. Kuyakuba yisimiso esiphakade ezizukulwaneni zenu naphakathi kwabantwana bakwa-Israyeli abayikuba nafa. Angeke babe nalo ifa, kodwa ifa labo nguNkulunkulu. Uma benikele kuNkulunkulu bahlale esivumelwaneni sakhe, yena uyifa labo. So-ke akashongo-ke uNkulunkulu lokho engikuzwa kushiwo ngabantu. Lapha yake ku-23 kepha amaLevi ayakugcina inkonzo yetende lokuhlangana athwale ububi bawo. Kuyakuba yisimiso esiphakade ezizukulwaneni zenu naphakathi kwabantwana bakwa-Israyeli abayikuba nafa. Ngokuba okweshumi kwabantwana bakwa-Israyeli abanikela ngakho kube ngumnikelo wokuphakanyiswa kuJehova. Ngikunikile amaLevi kube yifa lawo. Ngalokho ngishilo kuwo ngathi phakathi kwabantwana bakwa-Israyeli anikuba nafa. Bakunikiwe ukuthi kube yifa labo. Lento bayinikwe nguNkulunkulu. Yilapho-ke ethi uNkulunkulu ku-Abraham, okubusisayo nami ngiyombusisa. Wayekhuluma izinto ezifana nalezi ngoba u-Abrahama wayenaka kakhulu umsebenzi kaNkulunkulu and embizile uNkulunkulu wathi akaphume ezweni lakubo, aphume ngisho ezihlotsheni ayezweni ambizele lona nayomkhombisa lona angalaziyo. Umehluko akamtshelanga izinto azohlangana nazo, kodwa wamtshela ukuthi akashiye izihlobo zakhe aphume ngisho emndenini wakhe. Kusho ukuthi lo muntu uyaphuma emafeni akubo.
uphuma kuyo yonke izinto zamasiko akubo, uya ezweni ayoqala ukulibona, uya ezweni ayoqala impilo entsha engafani nempilo asuka kuyo. Useyamnika ke impilo ayoyiphila njengoba enika laba abaLevi. Uthi ke okubusisayo Abraham ngiyombusisa. Usethi ke uyoba isizwe esikhulu esibusisekileyo. Nangapha ke uthi kuNkulunkulu nguyena onika amaLevi okweshumi ukuthi kube yifa labo. Akuyona ifa lokwakha izindlu zokukhonzela. Akuyona ifa lokuthi mhlawumbe alungise ngalo indlu yokukhonzela. Kodwa uyinikiwe kube yifa lakhe. Akanalo yena ifa phakathi kuka-Israyeli. Akanalo ifa phakathi kwabantu bakubo. Ifa lakhe nguNkulunkulu. Manje ke uma unikela awunikeli kumaLevi, wenza izwi elishiwo uNkulunkulu kuwe, kodwa lenza ngendlela asho ngayo. So ke abantu abaningi makufikwa la bajwayele ukuba nempikiswano, bashutheka izinto ezingekho. Bazishutheke efeni lika-Aroni namadodana akhe. Akukhulunywanga la ngabafelokazi. Akukhulunywanga la ngey'ntandane. Uwodwa umnikelo wabafelokazi, uwodwa umnikelo wey'ntandane. Kodwa la kukhulunywa ngefa labaLevi okubizwa ngokuthi ngokweshumi. Kuleyo ndawana nje iyona ofuneka abantu bagxile kuyo, ngoba abanye baze bakhipha inhlamba bezama ukulwa nabantu ngenxa yezwi likaNkulunkulu. Unabantu abejwayele ukuthuka abantu bethi baneziso ezinkulu kanjani bebathukela le mali uNkulunkulu abaphile yona, wathi kuyoba yifa labo. Lithi-ke iBhayibheli ukwazi okuningi kubuye kuhlukumeze umqondo. Selithi-ke nalapho kungekho mbono khona abantu bayadlubulundela. uJehova wakhuluma kuMose wathi, futhi uyakukhuluma kumaLevi uthi kuwo, nxa nithabatha kwabakwa-Israyeli okweshumi enginike khona kuvela kubo kube yifa lenu, niyakunikela ngomnikelo wokuphakanyiswa kuJehova okweshumi kokweshumi. Kusho ukuthi manje laba baholi laba nabo kuthiwa mase bekuthathile lokhu kweshumi ukuthi kube yifa labo, nabo bayokhipha okweshumi kokweshumi. Nabo bafanele bakukhiphe okweshumi kokweshumi. Laba baholi okuthiwe kuyifa labo kuthiwa manje uMose akabatsheleke ukuthi mase bethabatha kumaLevi okweshumi engininike khona, uthi-ke kuvela kubo kube yifa lenu, niyakunikela ngomnikelo wokuphakanyiswa kuJehova okweshumi kokweshumi. Umnikelo wenu wokuphakanyiswa uyakubalelwa nina
njengalokhu bekungamabele esibuya njengokugcwala kwesikhomo sewayini. Kanjalo nani niyakunikela ngomnikelo wokuphakanyiswa kuJehova ngakho konke okweshumi kwenu enikwamukela kubantwana bakwa-Israyeli. Niyakunikela ku-Aroni umpristi ngomnikelo wokuphakanyiswa kaJehova. Bengithi asindlule nje kancane la ukuthi kusuke sekuphambene uma abantu bezama ukuphikisana ngento ebhaliwe. Uma kwenzeka siya lapha encwadini kaMalaki, ngicabanga ukuthi mhlawumbe nguMalaki chapter 3 uma ngikhuluma khona. Uma kuMalaki chapter 3 ngicabanga ukuthi mhlawumbe singayobheka ko verse 6 la kukhuluma khona ngokuthi ngokuba mina simakade angiguquki, nani madodana kaJakobe anikapheli nya. Kusukela ezinsukwini zokhokho benu niphambukile ezimisweni zami, nangazigcina. Buyelani kimi nami ngizobuyela kini, kusho uSimakade wamabandla. Kodwa niyabuza nithi, sizobuyela kanjani na? Umuntu angaqola yini uNkulunkulu na? Hayi, asimphinde uverse 8. Umuntu angaqola yini uNkulunkulu na? Nokho niyangiqola. Bese nibuza nithi, sikuqole kanjani na? Bese ngithi, ngokweshumi nangeminikelo 9 niqalekisiwe ngesiqalekiso. Niyangiqola sizwe ngokuthi ngothi lwenu. Lethani konke okweshumi endlini yengcebo ukuze kube ngukudla endlini yami. Kube ngukudla, kungabi ngokokwakha. Kube ngukudla endlini kaNkulunkulu, kudle labo bantu abagcine umsebenzi kaNkulunkulu, abangenalo iholo elingenayo njalo ngenyanga, babengaholelwa kodwa babedla lokho uNkulunkulu athe kuyifa labo. U10 Lethani konke okweshumi endlini yengcebo ukuze kube ngukudla endlini yami. Ake ningivivinye ngalokhu ukuthi ngeke yini nginivulele amafastela asezulwini, nginithululele isibusiso kuze kube kungabi bikho ndawo eyanele, kusho uSimakade wamabandla. Ngiyakunivimbela izikhonyane ukuba singaziqothuli izitshalo zenu ezivela emhlabathini, nemvini yenu ingabi ngengatheliyo emasimini, kusho uSimakade wamabandla. U12
zonke izizwe ziyakuthi ziyakuthi kini nibusisiwe, ngokuba nina niyakuba yizwe elithokozisayo, kusho uSimakade wamabandla. Amazwi enu angigxekile, kusho uSimakade, kodwa niyabuza nithi, sikhulume sathini ngawe na? Nithe akusizi ngalutho ukukhonza uNkulunkulu, sizuzeni ngokugcina imiyalo yakhe nokuthi sihambe silila phambi kukaSimakade wamabandla na? Kodwa manje senithi babusisiwe abaziqhenyayo, impela labo abenza okubi bayakuphumelela, nalokho abalinga uNkulunkulu bayakuphunyuka. Kuthi lapho abamesabayo uSimakade uma bekhuluma bodwa omunye komunye, uSimakade akulalelisise akuzwe lokho, bese kubhalwa phambi kwakhe encwadini yokukhumbula abamesabayo uSimakade, labo balihloniphe igama lakhe. uSimakade wamabandla uthi bayakuba ngabami ngosuku engiyokulwenza ngalo ifa lami, ngiyakubazwela njengomuntu ezwela indodana yakhe emsebenzelayo. Kusho ukuthi kuyofika la khona abantu abangamesaba uNkulunkulu, sekuyinina enibababazayo ukuthi laba bantu abenzi kahle kuNkulunkulu, kodwa izinto zabo ziyaphumelela, ezethu kaziphumeleli, kanti inkinga yenu niphumile ezwini likaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu kithi, lento esiyenzayo singenisa endlini yengcebo, bese kuthi indlu yengcebo ngokuceba, ibise kuthi masifika siyokwethamela amazwi kaNkulunkulu esiwathamela ngamaSunday, bese sifica umoya obusisekileyo ocebile kulo muntu omaphambi kwethu, asondle ngezwi, esondla ngomoya wengcebo. Sibuyele emakhaya sigcwele umoya wengcebo, siyocebisa amakhaya ethu. Kodwa uma siguqula lendlu kaNkulunkulu okuthiwa singenise kuyo endlini yengcebo, thina singangenisi, iphenduka ibe yisimba sokuqalekisa. Ayibi indlu yengcebo, iphenduka ibe yindlu yendlala, iphenduka ibe yindlu yokuhlupheka. Njalo masivuka ekuseni siyokwethamela izwi, asifide ngomoya wendlala, asifide ngomoya wokuhlupheka, sibe ngabantu abahluphekayo. Bese kuvuka lamazwi athi abantu abangakholwa, abantu abangamesaba uNkulunkulu, izinto zabo ziyaphumelela. Kanti njoba bengamesaba uNkulunkulu, kodwa bayawesaba amadlozi, bayayigcina imisebenzi yawo, abese baphumelelisa. Nina nehlulwe ukugcina imisebenzi kaNkulunkulu antshele yona, ngoba nawo uma umuntu engawugcina umsebenzi wawo, amenza ashayiswe zimoto, amenza aginqike nezimoto, enza lonke uhlobo lobumnyama, amadlozi ezama ukumbulala ngoba engayenzi into ayishiloyo. Manje-ke nathi uma singayenzi into uNkulunkulu ayishilo, vele sizokhala njengoba kushiwo la ukuthi laba bantu babe sebekhala. Ngicabanga ukuthi uverse 13,
uthi amazwi enu angigxekile, kusho uSimakade. Kodwa niyabuza nithi, sikhulume sathini ngawe na? Nithe akusizi lutho ukukhonza uNkulunkulu, sizuzeni ngokugcina umyalo yakhe, nokuthi sihambe silila phambi kukaSimakade wamabandla na? 15. Kodwa manje senithi babusisiwe abaziqhenyayo, impela labo abenza okubi bayaphumelela, nalabo abalinga uNkulunkulu bayaphunyuka. Into eyenza baphumelele yikuthi bona njengoba beyiqhenya nje bengamfuni uNkulunkulu, kodwa kunendawo la beguqa khona konkulunkulu babo, bese onkulunkulu babo benza ungathi bayabaphumelelisa, kanti nina ushilo uNkulunkulu wathi niyamqola. Manje njoba nimqola nje utheke buyelani kuye ukuze naye abuyele kini. Kusho ukuthi manje saqhubeka nimqola uphumile kini, uma ephumile kuphuma ingcebo yonke kinina, senizovela obala bese kuthi abantu laba abangamesaba uNkulunkulu ngoba bona bayayigcina imiyalo yokungamesaba uNkulunkulu abaqashele yona uSathane, abesenza ungathi uyabaphumelelisa, bese nina nithi yini esisizayo masikhonza uNkulunkulu. Kanti nina kudala nayeka ukukhonza uNkulunkulu, nakhonza izinto zenu, wayesiyaphuma-ke kini. Yilawo mazwi-ke namhlanje ebengithi-ke siwabheke ukuthi kunezinto eziningi ey'shayisayo kubantwana bakaNkulunkulu. Abanye bafike bayinikele le mali yabo bese belindele ukuthi kwakhiwe ngayo izindlu zamasonto. Awehlukene nomuntu ofika anikela abuye ayowulanda ayokwakha ngawo. Ngelinye ilanga siyokhuluma ngemali yokwakha ukuthi iqhamukaphi, iqhamuka kanjani, ihlangene yini nale mali. Uyothola ngalelo langa ukuthi kudala kwasa uthi uyanikela kanti awukaze waqala nakanye. Yingakho-ke nihambe nibabaza abantu abathwala komanconde, abathwele, bese nithi ibona abaphumelelayo, kanti bona uNkulunkulu wabo owamandla obumnyama uyabaphumelelisa ngoba bayaligcina izwi lakhe lokuhlubuka uNkulunkulu. Thina siligcini into esiyenzayo, siyamqola uNkulunkulu. Ngiyacela-ke sikhuleke sivale. Baba wethu ongcwele, egameni likaJesu siyakhuleka namhlanje ekuseni sithi ubayede uNkulunkulu, ngaphandle kwakho akekho uNkulunkulu. Asinalo futhi elinye ithemba, futhi asinakho okunye esingakwethemba ngaphandle kokwethemba igama lakho. Baba wethu ongcwele, siyakubonga, siyakudumisa egameni likaJesu Kristu onamandla okusithwala. Namanje kulolu suku lwanamhlanje usenamandla okusithwala, kodwa uthe wena masimile ezwini lakho wathi siyocela sikufunayo sikwenzelwe, kodwa ngeke sikwazi ukucela sisakuqola. Fanele siqale silungise kuqala indaba yethu, size kuwe uNkulunkulu wethu, usifundise ukugcina izwi lakho, usifundise ukusondela kuwe, silihlolisise izwi lakho. Kodwa umoya mengekho phakathi kwethu, noma singalifunda ngeke silizwe. Selekeleleke ngokusigcwalisa ngamandla kaMoya Oyingcwele ekuseni. Siyakhuleka-ke uNkulunkulu wethu, sikhulekela labo abebengaliqondi, nalabo abebenikela kodwa bengaqondi, nalabo abebeqola ukuthi namhlanje abakubone ukuthi uNkulunkulu ongafuni ukuba abantu bagcine amanye amazwi abanye onkulunkulu. The wena uqale kusiwa umuntu ohamba ngey'luleko zababi,
uNkulunkulu wethu ekuseni sigcwaliseke ngomoya wakho usithwale egameni nasegazini likaKristu Jesu inkosi yethu. Amen.